I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally. Whoa, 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 whoa. I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby. Whoa, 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 whoa. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozelalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye izothola intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile. Ungangibiza Mamlungi, Auntie Lungi noma Sisilungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zakwa Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Isihloko sendatshana yethu yanamhlanje sithi engakutshelwa uLwembu, What the Spider Told Me. Ngolunye usuku ngangizihlalele esigqikini phansi kwesihlahla somtholo. Ilanga lalikade libalele likhipha inhlanzi emanzini. Ngangisashaywa umoya ngoba ngangibulewe umsebenzi. Kade ngishikashikeka selokhu kusile. Uyashisa phela umsebenzi wasezikhumbini. Kule ndawo kushukwa izikhumba zezinkomo ngendlela yesilungu. Ilanga laze lashona lathi phiqe. Ngilokhu ngingaphansi kwawo umtholo lowo. Ngilapho kwaqhamuka uLwembu. Lwehla ngegatsha lesihlahla. uLwembu lwehla nje ngilubhekile. Sawubona mnumzane. Ngicishe ngiquleka novalo. Musa okwethuka baba. Ngibabele wena. Kwathi mangibaleke. Ngabuye ngazikhuza. Kungaba yichilo ukuba umuntu ongangami kangaka abalekele isicabucabu into encane kangaka. Ngaqunga isibindi. Mnumzane, uyazi nje ukuthi iningi lenu ninabantu liyasesaba thina. Niyasho nokusho ukuthi zizilwanyana ezimbi ezinobuhlungu obubi. Kepha kanibuzi ukuthi lobu buhlungu sabuthathaphi nokuthi sizobenzani thina. Ngikhuluma nje nakho nawe uphethe isagila. Ngesokwenzani? Ngiyethemba ukuthi ngesokuvikela ezitheni zakho. Kunjalo nje uphihlisa ngaso zonke izilwane zenkosi zingakugconanga ngalutho. Nathi ke
uVelinqangi wasinika sona isibiba leso ukuze sikwazi ukuzivikela ezitheni zethu. Ngathula, ngalalela isilokazana singitshela iqiniso engilaziyo. Sathatha sathi, thina siyasiqhenya ngeziphiwo zethu. Kunjalo nje, sizisebenzisa ngendlela efaneleyo. Kasilali ebusuku ngoba yisona sikhathi sokwakha imizi yethu. Abanye bethu bamba imigojana. Imigojana leyo yizindlu phela. Ubonda lwendlu luhlotshiswa ngobulwembu. Izitha kazikwazi ukungena ezindlini zethu. Zibanjwa yibo ubulwembu lobo esihlobise ngabo. Kwathi mangibuze ukuthi izitha ezibanjiweyo zazenziwani, ngezwa ngishaya uvalo, ngathula. Akugcini lapho. Thina bakobulwembu sinolwazi oluyivela kancane kuzo zonke izizwe zohlobo lwethu. Ngathi kungangithokozisa uma ngithola ulwazi oluncane maqondana nalolo lwazi. Ulwembu lwathi, mhlawumbe wena uyangibhuqa ngokusho njalo, kodwa iqiniso yileli lokuthi nathi sanikwa amandla okwenza izinto eningeke nizenze. Naphu ubulwembu obenziwe ngobuciko nangobunono obumangalisayo. Ningeke nibulokothe ukubenza. Kepha kusasa lokhu okusayo, omunye wenu ninabantu uzobudilizela phansi. Ububhidliza njalo kasabuzi nakubuza ukuthi bulwembu ndini ubekwe yini kule ndawo. Ubuhle babo nobuciko obenziwe ngabo ngumoya nje kumuntu. Kepha nina ninolwazi oludlula olwazo zonke izidalwa. Lwase lungilandisa ngokwenziwa kobulwembu. Lwathi kuyimvelo kuzo ukukhuthala. Uma seluke laqala ukuphica ubulembu, kalube lusaphumula ize iphele indlu yalo. Kwesinye isikhathi kuze kube phakathi kwamabili usasha umsebenzi. Noma kungaze kuqhamuke ikhwezi, umsebenzi uyaqhubeka. Selugcina lwathi, ngizake ngikulandise kancane ukuthi abantwana sibathola kanjani. Thina sahlukile ezilwaneni ezinye ngoba siqala ngokuzalela amaqanda njengezinyoni. Sithi singawabekela bese siwakhela ingubo yobulwembu. Kufanele ukube ahlale ekufudumaleni kuze kufike isikhathi sokuchanyuselwa. Abantwana sebezozifunela ukudla, bazakhele indawo yokulala. Nabo sibenalo ulwazi lokwenza ubulwembu. Sengishilo ekuqaleni ukuthi lolu lwazi luyimvelo kithina. Kwathi kuqala ukuthi zibaba, ngavalelisa kulo ulwembu kusemnandi. Ngabonga wonke amazwi alo. Ngaluthembisa ukuthi indaba yalo ngizoyixoxela abakithi. Phela kanjalo-ke indatshana yethu yanamhlanje. Ngiyethemba ukuthi
Kule ndatshana yethu yanamhlanje ekhuluma ngolwembu kukhona okusha okufundile mayelana nolwembu. And I believe that now you're going to start treating them a little differently now that you understand why they get so busy at night, because that's the time they use to build their houses. Their houses are not only for decorating. You know how beautiful some web. That's if you like animals and appreciate animals, and if you ever taken time to actually look at the cobweb, you'll see how beautiful the design and everything. So that's not only to make their house look beautiful, it's also to protect them against their enemies. So their enemies, when they try to enter their homes, they get trapped by the cobweb. They get trapped on the cobweb. And it really makes them sad that we human beings, even though we have more knowledge about creatures on earth, we just don't take time to try and understand them. All we do is just destroy their houses, which they've spent time building. Remember in the story, the spider mentioned that the work goes on and on till midnight, even after midnight, at the break of dawn, as long as they haven't finished. Sometimes they go on and on and on. They are naturally made as spiders to be very hardworking. So the work never stops. So now you understand. Each time you see spiders being busy in the middle of the night when you go into the toilet to make a wee-wee, now you understand better why they are nocturnal animals or animals that are busy at night. It's because that's when they are busy building their houses and just living their lives. And I hope from all the information that you received today about Ulwembu, you will appreciate them a little better now going forward. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje. Sizophinde sibonane futhi ngokulandelayo sizwe ukuthi ngabe iyiphi indaba engizokulethela yona ezoba nesifundo ekugcineni. Nisale kahle emakhaya. If you are not watching these stories for the first time and you keep coming back for more, it means you are enjoying them. And if you have not subscribed, I'm judging you. Why have you not subscribed? Please subscribe and like and share and tell others to come and watch so that they can get entertained while learning or improving their isiZulu. So please do subscribe. Bye. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani.